Uyayibona inkinga ba? Into edinga ukuthenga. Yabo arayi le njengoba umechanic wakho uthi akayifasanga grand. So ifasa kabusha iqala phansi. Yabona icaca. Yeah. Then more wara ngizobuyela for le. Alright. Ayibambi handbrake. Angithi uyayicleana la. Eish. Awuyireve phoza mina ngizoyibamba yini? Awuyireve ne? Eh? Ayireve. Anginalo ulwazi olupheleleyo. Wokureva? Yathela se. Yena mbambe ithochi yami le. Manje lamanzi asempompoza labo ngane kule pipe eyikhuphuke engayifaki lapha. Yeke. Zathi yaphela wonke la. Yeah. Oh. Eish indaba ibrigas le moto. Sibriki. Hayi sharp. Sharp. Say right manje komani. Bamba yini? Okay, izwa ke manje mawuyidumisa ne. Yabo, seyikhicka fast because akusekho lokho yakungcola obekuyi throttle valve, yabona. Ayisathatha isikhathi xatshishishi uyayibona. But let's wait until tomorrow, 2 days, bona ukuthi ayiqhubeki nayo yabo. I'll give you an update, Chuck. Mawuyidumisa. Yabo seyikhicka fast manje. Mara ngizolinda until kusasa ngizwe ukuthi isayituna la ile. Ngiyakhumbula benale hard start man inini yabo because i throttle valve beyingcolile. So ngizoyizwa until kusasa ukuthi sikhiphana.